Malita sekamadoda enuwola yathanda yini swaye. Malita sekamadoda. UDr Nyathi kwaMhlabalingane usiza kulokho okulandelayo: ukuhlola, ukukhipha isilwane, ukuqinisa ikhaya, ukulapha umeqo, ikhanda elingapheli, umhlume ongapheli, umkhumiso wezimfuyo, ukubuyisa idlozi elithwetshuliwe, uhlanga lamathwasa, ukuvusa imizwa, ukuphuphisa imithi yabathakathi, ukubamba umthakathi. Uyatholakala kule nombolo 064 793 8826. Woza kuDr Nyathi uzothola ukusizakala. Kutuza Massivo boy Massivo ntwana Massiva boy Ayishlam nje intombi umthinta phezulu Ayishlam Asisabe Kutuza Asisa Hayi ngasole serious phezulu umthinta intombi phezulu phezulu umthinta boy Hello Kutuza Amasimo boy Amasimo njalo Wengane zakwethu zongeza enkundleni zokuxhumana ivideo kaHandsome Khuthuza kanjalo nensizwe esencane uSamkelo Ushezi. Ingane zakwethu uzokhumbula izinsizwa kwaba khona umdonsiswano nje kubanga umuntu wesifazane lapha na ke kwagcineke lapha insizwa ekwazwa lapha ukuthi ingenye yentombi zika Samkelo Ushezi lapha yagcina ke ithathe yona insizwa uHandsome Khuthuza ke uSamkelo Ushezi kwaba nevideo abonakala impela ke achaza lapha nathi akamsabi Khuthuza lapha ke uyamfuna lapha na kanjalo benabangani bakhe njengoba uzibonele le video esithe kuyifaka lapha ke izona insizwa ke bekade zimshohwe lapha ukhuthaza ukuthi azimsabi lapha nabamdlela nentombi. Ngazi ukuthi khona ivideo lapha ekhasini kwi-radio Inkezo lapha ke yakhe lapha insizwa uKhuthuza efuna ukuxebula ke lapha ke yona insizwe esencane uSamkelo Ushezi ke sitheke le video sizokuyifaka lana ye kodwa nje uzoyibamba lapha epagini ku-radio Inkezo ZA. Ngazi kwethu ke mhlawumbe kuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba ke sivele hlana comment section ungitshela ukuthi mhlawumbe lithini lwakho uvo ke ngalolu daba. Ngela sibona nasengiphuma kanjena kodwa ngiyathembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezinye ezilandelayo kwi-video elandelayo. Kwakho ukusubscribe nisiphathe kahle benosuku lomnandi nginthanda.